ngike ngathi masihamba semanzini umoya ongcwele wakhuluma ngoJabu wakamkhulu waphinda umoya ongcwele wakhuluma ngosabelo wakamkhisi angazi noma ngizwa kuthiwa babephandle basala bathi naba sabelo wakamkhisi waphinda wathuluma ngoJabu wakamkhulu bapi lawo kanje ngizwa kuthiwa naba bephandle Hey, Jugani, Masamaria, Mate, Amen. Ngicela sihloniphane nje kancane basi. Uma ukuhloniphana kwethu kuzoba ukuthula. Sidlule umoya. Ababonile bazalwane emoyeni umoya la ekhaya uvumelekile. Sidlule umoya. Uma sikudlulela ubona ukuthi angikubani mina. Usheshe usimise. Amen. Ngoba sizodlula umoya bazalwane. Sithule bandle. Amen. Ngikho Amen.
ngikhuluma iqiniso bomama nabo sisi nazi nangivona namhlanje. Anengisi la ngiyakhona. Ngimile wona wabona lunch bar ufakuzejini. Angathi namhlanje khona iboyfriend yakho ivakashelile awufuni ukubona. Bazala nangisazi isicelo siyajova senje. Nangazi ngoma noma iqalwa ungayazi. Kodwa ukukhombise ukunyakaza nezinsizwa ngicela ubhesi anginava sivakashi la ekhaya. Amen bazalwane. Amen. Ozwakala khona emoyeni manje. Ngicela abagidi abagwaba ke sikhala ngabe sasigwaba manje sikhala. Noma kuthaya ingoma iyaqala. Ngicela ugide nje usinyathele ume endaweni eyodwa. Wenze sokathi sizohlabelela. Amen bazalwane. Ngicela abathandazi. Baye emoyeni manje nangumuntu. Noma ekhona umzwile emzwile emoyeni bazalwane. Laba bantu bonke bayagula bafuna usizo. Ngicela bazalwane sibathi nje. Siyofike simthi qap. Sithi qap sidlule. Amen bazalwane. Umoya njengamanje uvumelekile. Ngicela baye emoyeni abathandazi. Sesha moya oyingwe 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 sesha Amen. Ulan bathandaza. Amen. Siyathula abanye bazalwane silalele. Ngoba kukhona into ezongivika phezulu lapho. Wathi umuntu uzenza ngathi singathi masigejima nawe size sofika ekhaya ke ngane. Ngoba kunento elokhu ihamba kodwa bese inamathela phezulu kwempilo yakho. Wathi umuntu namanje ukhona kuleli khaya ukulona nawakhumela kodwa mina kunento elokhu iphika phezulu kwempilo yami mangilokuthi ngikhala nawe phansi. Wathi umuntu uzenza ngathi ngakunyakazisa ngoba kukhona lempi efika phakathi kobusuku phezulu kwempilo yakho bangathi anyakazisa. Wathi umuntu uzenza ngathi ngagijima nesibeletho sakho kodwa ngithinta umkhuba olokhu usebenza khona ngane yami. Ngoba lokho umuntu omdala ngijima ngisho into yesitho elokhu igijima phezulu kwempilo yakho kunamaphupha amabi wena olokhu waphupha kuba ngathi uyadideka uthathe ngiphuphane kodwa lokho ethi umuntu omdala kukhona impi kunomuntu wesifazane ke kuthiwa ngiphethe endlebeni kuwena kodwa ngize ngiyishaya indlebe ngithi lalela ngoba khona leli zwe khona ukukhuluma kuwena madodana kuba ngathi ungaphuma igazi ngamakhala mangilo ngithi ngalalela uthi umuntu kuba ngathi ngathinta ifoni kodwa kuba ngathi ngayikhulekela ezempilo yakho ngoba kukhona umkhuba ozongena ngefoni ngale bese gijima lento bese kushaya ngathi uphuma igazi ngamakhala ngoba kunempi mangilo ngithi ngalalela phezulu kwempilo yakho efuna kunixhumanisa noma nginihlukanise phakathi kwempilo zenu nomfenyane ngithi mina kodwa kade uyini wena ukuze ngalungela into zakho ngoba phela khona bafanele ukuthi bahambe le ndlela. Yeah, ubaba wakhe amen.
Amen. Iningi unyaka wesifolo silwa kakhulu ebusuku qinisile kuyenzeka uthole ukuthi kuze kusesibhekile silwa leli 12 point ukuthi ngabe ngadecide ukuthi angivele ngiye kumsebenzi focus kuye so that thina kuzothi mangiqeda naye abe right bese ngiyakwazi ukuyela emsebenzini masibone Asilanda unyaka ka 2019 amhla ka 16 November angazi bakule singaka uthi umoya lo mntwana uke wathi mayilele 16 November 2019 wathi mayilele uthi umoya ngcwele beku 27 minutes past 3 ekuseni entatha kusasekuyosa kukonta umuntu amphuphile wasemndenini waphupha emnika inyama eyosini Phupha malifika wavuka ekuseni engathi kunentathe engathi uyayigunya ngathi yama la. Bangathi angaphuza amanzi elokwethi lento ingafuni ukwehla. Wathi umoya la uthi Jehova manje ngagadla ngemithi nigadle ngemithi. Ungathi kwesinye isikhathi lemithi manje ngathi yazwela kugula omunye umuntu wasemndenini noma ingane. Yomunye umuntu omama wasemndenini wathi umoya ingcwele. Lo mntwana okokuqala uthe umoya asingamphuthume ngeyiwashe ezistrong ngoba angathi mayibuya lento ibisi iyami yamvala ngoba mayingathola into estrong ingafika imvala uthe uJehova kunekhethe eligangile la kaShembe ngathi mina eliNazaretha lelikhethe njengomuntu angathi la libuya angathi lokho liyajoka lithi lo mntwana mayingakhula ngifuna ganele kimi lokho engathi liyadlala ngathi mos lelikhethe ligangile kanti wathi uMngcwele kunesikhafu lesiphi esilobe sishawa lo mntwana sishawa lo mntwana wathi uMngcwele yazi ngalokho kuphupha omnye baba emdala emphuphe emlandelela ephinde ephinda phupha wathi uMngcwele lento iyaphehlwa ngamasipuni njengomuntu angathi iphehlwa phansi emathuneni wathi uMngcwele mayiphehlwa lento iyangidida ngoba iphehlwa ihlanganiswa noChalk lo owabothisha kwaku blackboard uyangibona ukuthi ngithini lento mayingathi ngaye esikoleni ingavuka kakhulu mayiqala ethi ubuka iblackboard uyabona ngathi mayibuka ngathi ubhaliwe blackboard kuyabhala mayibona uthisha ungathi uvuka into ngathi ifoki ahayize nabantu engaze nithi no lo muntu namadlozi ufuna ukusihlolela wathi uMngcwele lo muntu usazosuka esesikoleni awe straight assembly awuthi kuphansi kuthule njengomuntu angathi ngaze nithi uneyipolian noma unosatanism wathi uMngcwele lento izizwe kodwa lezizwe ezavuswa kodwa zavuswa zakhulunyiswa ngegama lakhe uMngcwele ngikhulume ngolondi uyangizwa ukuthi ngithini ngathi londiwe ubani wathi uMngcwele kukhona into owushomi la obuya bese ngathi nami ngake ngihamba ngazwana nolondiwe noma ulondiwa ungathi uyasondela eduze kwami ngididwa itight uyangizwa ukuthi ngithini wathi uMngcwele ngididwa itight engathi ifuna ukuba blue uyangizwa ukuthi ngithini ngathi mos le tight eblue kwake kabani ngoba eyagcina inyamalele noma eyagcina ilahlekile wathi uMngcwele kunempahla yakhe lo mntwana yangaphansi eyagcina kwangathi kodwa nayigcina yanyamalala noma iyaphela emehlweni kwangaze ukuthi thathe ubani wathi uMngcwele lo mntwana ubhili insila zakhe zabhilwa kakhulu njengomntwana owayengathi waye intelligent kakhulu esikoleni lokho kweqile njengomuntu angathi babethi bayamlaya njengomntwana okwakufanele begifted ngisho nakuma sports bese ngathi namanje kuma sports kuqekwa yena kuthi no awuhamba wenza ukuthi usimele ku district noma ake ukhethe na uyomela ukuthi wathi umoya masilandela uthi uMngcwele sifuna umama wakho omzalayo bese sifuna wena siphinde sibeke phansi ngiphinde omunye ngimthathe ngimbhekise omunye ngimthathe ngimbhekisele ngithi mina kunempi okumele ngabe kodwa thina siyayilamla kunina nobabili njengabazali njengomuntu angathi kwakufanele kube sengathi kudlula umama wakhe emhlabeni mayidlula umama wakhe emhlabeni adlule kahle wathi uMngcwele ufuna esekusuka lapho kudlule lo mntwana
wathi umoya ongcwele kunegama abaloke bekulandela ngalo ukuthi wena wathwala waze wathwala ngabantwana bakho straight ngathi mina bakushiso yini lokho wathi umoya ongcwele mose wena ungajikelwa ngisho nabantu befamily noma ujikelwe umndeni straight njengomuntu angathi yazi ngendlela osuhambe ngayo imali ziphelile njengomuntu angathi namanje lo mntwana uke wawuthatha wavunywa wahamba wavunywa kwafanele kuye eyiswe nasenhlathini kuthiwa kuyolahla enye into wathi umoya ongcwele lento ingabuya bese ngathi iyadlima 2 days 3 days ibuya ngathi sifuna ukumpithanisa nomqondo wathi umoya ongcwele mosta asonisa ipho sokuwa esila kodwa kukhona inja eyangcwatshwa phansi ekhaya ithema ikhala kodwa wafundiswa kakhulu igama lakhe ngoba lo mntwana yazi kwesinye isikhathi ngamangala ebusuku ezinje samkhulungwane mayikamkhulungwane ibithi yavuka lento ebese ngathi uyaxhuzula uyangizwa ukuthi ngithina xhuzula ebusuku kakhulu njengomuntu angathi uphelelwa umoya ukhulume ngizwe baba Mabusakhala 16 November 2020 yeah ulalesibhedlela 1.5 year akho impilo endodakazi yami sipho over 4 million rand uphuma mwakho mzala straight lalela mawuthi washiya uNkulunkulu kwakumele kudlulena kuqala maqeda kudlulana bese kudlula bani lo mntwana sibonga idlozi lasekhabuka bakwakhe ngoba uconcept upho straight uthe umoya ongcwele asihambe ngithwale lo mntwana ekhanda njengamanje ngimthwale ngizulazule naye ngize ngiyowethuneni mangiwethuneni ngifike ngimginqe kakhulu ethuneni mangimginqa ethuneni bese ngivuka nenkulumo ukuthi kahle kahle uma wakhe washona kanjani uyangizwa ukuthi ngithini kunebhidani solid la njengomuntu angathi namanje ukhona la okwakufanele bese ngathi simisa umndeni noma makungathi uma wakhe bese ngathi namanje yazi kubabhlungu noma bese ngathi nawuthi noma lo mama mayingcwatshwa kwakufanele umiso wena kuthiwa stop ungayi kulo mngcwabo uyangizwa ukuthi ngithini noma kuthiwa noma yazi lo muntu ukudlule kunesandla sakho phakathi wena wanungwa wena uyangizwa ukuthi ngithini wanungwa straight isizulu wanungwa ubuthakatha udlule lapho ngizwa ukuthi PFP yeah yeah uma wakhe omncane owashona lo-amphuphayo emlanda esihamba yeah uma wakhe omzalayo wamshiya nabo yeah nalesikhathi impela egula kakhulu umntwana naye washaya ikhona wayihambela ukunukwa ukuthakaza nokuthwala nani into sekuyinhlamba yami kodwa anginendaba nayo lalela baba ngilandela umoya njengamanje sifuna ukusiza lo mntwana ungixolele baba ngizawuthinta ezinye inambari ezizakudinda nawe ujike futhi nawe uthini lo muntu uthi umoya ongcwele bawuloku uhamba ufuna usizo ukhona umuntu ade kufanele ofika kuyena wasemhlaba uyalingana noma wasemanguza uyangizwa ukuthi ngithini othi mayikhuluma isizulu mayikhuluma lo muntu angathi ukhuluma isiMozambique noma ngathi ukhuluma isizulu esingekho right uyangizwa ukuthi ngithini wathi umoya ongcwele le nto eyikhulumayo angathi ayizwakala wathi umoya ongcwele ukhona umthi kade fanele akunike wona bese ethi lo muntu uzowusebenzisela okuhambeni uyangizwa ukuthi ngithini athi thatha isibuko lo mntwana kunento efanele siyithwebuke kuye eyisipoki noma athi no lo mntwana mshiye la ekhaya uzosetshenzela la ekhaya njengomuntu angathi umntwana angathi ufuna ukuthwasiswa noma kunemoya afuna ukumisela uyangizwa ukuthi ngithini use wathi umoya ongcwele uzukaphela lo mntwana ngathiwa uyasizwa dine dle ngudwa uyangizwa ukuthi kunala useka kwagejeka khona kunenkulumo endala okumele ngabe siyikhuluma nalo mntwana ngiyibambe naye sihlale phansi bese ngithi mntana mina awuhlambuke okusethe emthuzweni yakho wenzakalani ngaleli langa 1 2 3 4 wathi Jehova ukhona into okufanele ngiyikhulume naye private ejulile uyangizwa ukuthi ngithini ngoba kunomuntu waganga kabi wesilisa mayigigi iganga lo muntu njengomuntu angathi wayefuna ukuthi nawe uyasiza kodwa sethatha iadvantage uyangizwa ukuthi ngithini wathi Jehova angihlale naye phansi kakhulu lo mntwana kube nento esiyiqoqayo mosla yazi lo mntwana kukhona into singayikhuluma naye kahle kwigiant 4 otivation athini bathi umoya ongcwele bese sibambe izinye inhlanga ezila emva ngaphansi la uyangizwa ukuthi ngithini afa kwazona wathi umoya ongcwele kukhona umuntu engathi nami ngiyolapha umntanami wasefika uyajika wathi no lo mntwana angagcine umfazi kodwa maye ngalahle ehlala la ekhaya uyangizwa ukuthi ngithini angazi kuphi lapho wathi umhambisa khona wathi amshiye uzolashela la ekhaya angazi la yena no ehamba khona ngishayisa namakhanda ayi awube qala khulume akakhulume lo ya
ukhuluma nami siwu2 asho futhi kunala ngibheke khona manje ngifuna ukuthi baba ngikuprofitele umntana wakho mangiqeda kumprofita ngimlaphe uyangizwa ukuthi ngithini kodwa soqala sidlule enkulumeni simgeze sithi ngoba lokufa kukhona ukufa akuthinta abantu bakini uthinta abakubo kamama wakhe umuzwa kubo kamama wakhe kunomkhonto wangcwatshwa phansi unamagama wonke phakathi njengomuntu angathi umama wakhe kwangafanele abatholo lo mntwana uthe mayizalo umama wakhe wazalwa kwaye kwaphela 10 minutes ethulile ngaphefumula kuthulekile yonke into wazala lo mntwana enqwambile mangithi wazala enqwambile kunethungu elalimgoqile kanjena limgoqile engaphefumuli straight wazi wasuka lapho wakhwehlela wakhala uma wakhe wathi waphila kwakumele athi lo mama mayimzala kuneqiniso lo mama kwafanele likhulume baba uyangizwa ukuthi lo mama iqiniso lithi ngithe namhlanje ngizothinta indaba ebuhlungu ungixolele baba kodwa ngizodlula kule number uthi umoya engcwele kwakufanele lo mama ethi lo mntwana mayizala bese ngathi ugeza izinto zakini lo mama wayidayisa umzimba kodwa ekufihlela uyangizwa ngithini wayidayisa umzimba kodwa ekufihlela wathi umoya engcwele lento yasithukuthela lo mntwana unabantu abadala uyangizwa ukuthi ngithini kodwa idlozi libusa kakhulu kulo mntwana elasekhaya kubo baba wakhe uyangizwa ukuthi ngithini kunemoya okumele igezwe kahle bese kuthiwa danki wathi umoya engcwele umama unesono esikhulu asenza uthe mayisenza lento yabuya kwesingathi bamba lo mntwana uma ezosizakala kunokumele siqale sithathe wena sithathe lo mntwana siye endaweni okuthiwa isemgedeni uyangizwa manje ngithini masifike emgedeni sibasa umlilo phansi abantu bengaboni masubasa phansi emgedeni bese ngathi lo mntwana kunemithi esiyenzayo bese simphalazisela phezukani kwalomlilo kunento kumele siyicishe qala ngoba kwakufungiwe ukuthi lo mntwana isikolo ngeke azasingene kunomuntu wafa ekhaya kubo kamama wakhe egula ngekhanda ngoba nomama wakhe wathi mayishona kwakufanele ashone njengomuntu ngathi usecisha ngathi ekhanda akasathathi kahle ngizwa ngithini baba angazi ngithe mina ngizothi mangidlula la kuneyinamba ezizojula kakhulu baba ezizofika la maybe bangazi bafike khona lo mntwana kuyoba nzima ukuthi alapheke kodwa kuyodinga umuntu ozobekezela masomlapha lo mntwana ngoba unezilwane zasekhaya kubo kababa wakhe ene futhi ungabothi mayihambe yolashwa umuntu efike ethi mshiya nakhona futhi namlamiso futhi umama wakho ubuyele khona lapho bese funa ngithathe nendaba lalela okwenzeka kuwe lo 1 uyangizwa kodwa 2 mangahlala nalo mntwana phansi ngixoxa ukuthi ubaba mayengekho kwenzakalani lana ubani ufika abaxoxe indaba iye ngokuthi uzoshada la uzowenza kanje yeke sifika kuwe game number 1 kwakumele iqale emntwaneni kube sengathi ukhona umfana manje naye ongathi ufika la ekhaya ngathi uzolashwa ufike into engathi nobuhlobo la ekhaya kuthiwe wena uzogcina uthandana nalona into umntwana kunala cisha adlengulwa khona masingaxoxa deep ikhona indaba angaxoxela yona baba vele yazi nami ngake ngakufihlela yazi ikhona sexual harassment eyenzeka imani bazalwane semoyeni manje ya khona sethibini mabomdala okukhula khona nakho 1 number 2 isesibhedlela ePitoli nakho 2 unesi wesilisa 2 nakho 2 okwesi3 kwenzakalani baba angayazi wena uyazi wethu ngamxoxela ngibaba ukhona indaba yesithathu uyangizwa ngithini baba sizawuhlukanisa emoyeni ukhona indaba yesithathu ongayazi wena lokuhlushwa ile uthi umntana nami indaba lokusinda angathi ufuna ukudlwengula wesithathu yazi khona indaba yesithathu singathi masitshele lo mntwana ngikhuluma naye siwu2 athi hey angazi noma kwenzeka kodwa ngibona ngathi kwenzeka angazi kahle kodwa angazi nami ngiyesaba ukuyisho lento ngoba mangayisho ngelilanga maybe ngafa nokufa kodwa yona ikhona into engathi yenzeka uyangizwa ngithini lo mntwana unebhadi lokuthi njalo bafuna ukumdlwengula ikhona indoda angaphaphamisa ilele phezulu isilele naye athi kwenzekalani ahlule nokukhuluma ahlule afreeze uyangizwa mntanami ikhona into lo mntwana eyenzeka kuye
Ngiyasho dictionary ukhuluma nami manje. Uyangizwa ngithini? Lo mntwana unebhathi ungamshiyi. Ngoba njalo mayiyosizwa. Iyofika le ndoda icabanga ukulala naye. Umilala naye bese imshiya nokufa. Lo 8 kodwa mayimphatha. Ingamphathi nomuntu wakho straight kodwa ayithole ngendlela engaqondakala. Kunesifo esawufika bese ngathi sihlala phezulu. Bese siyamphatha. Lo mntwana sizamlapha. Kodwa masimlapha kuyofanele sizame ukuhamba sizofuna isihlabathi sethuna likabani likamawakhe. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngoba yazi uyababuka abantu basekhaya komaluma. Kanti vele babemonezelana bona bebodwa. Abantu ababethanda inyama. Kanti ukhona omunye futhi wesifazane ekhaya kuka mama wakhe owakuhamba olanda into. Maye Jesus. Wawulanda into uyangizwa ukuthi ngithini? Into yokuphila noma wawulanda into yakhe amanye. Wathi umongcele lento lo mntwana ebusuku mayelele. Yazi khona ifilimu edlalayo. Idlala izidlala emini le film mayidlala bese ngathi mncinyo umoya iyambhala ukuthi akumele ubone lento. Lo mntwana mawuzomenzela into baba okokuqala angazi noma wamhlawula waqeda yini waqeda finish. Asiqale la. Ngokuthi ingane izalo umshado. Yeah. Wathi umama omzalayo wafikelwa yinto ukuthi engathi nahamba kubahlawuza. Kwawukuthi ke wayeseqala ukudlala. Engaphela ukuthi onke amacebo ebeninawo asehlehleleni ngamasemkhakha. Lalela ke baba. Ngicela ungenzele kanje lo mntwana ena yedwa. Ngicela uhambe uyomhlawula. Mawunganamali noma ungakhipha imbuzi noma ungakhipha inbathe ekhaya kubo ufike uthi ngicela ukuzokhipha lokho ngizokhipha umntanami. Mawuqeda lapho bese ucela umuntu oshisa impemvu wakhona komalume. Ba osiyana. Nanso into enkulu kakhulu. Nanso ke ngoba iphambene. Kuphambene leli dlozi kakhulu lasekhaya kuka mama wakhe. Kunezinto ezinkulu abangazenzanga kodwa kube kunomuntu owaganga emuva ukuze basindiswe kwaganga kakhulu. Wanesethwalo esiphilayo. Lo muntu washona uthe mayishona washiya into yakhe iphila isihambilala nabantu bonke. Uyangizwa ngithini? Kodwa kunento deep engizawudlula kuyo. Uyangizwa ngithini? Nami ngathi ngihamba ngifuna ukulapha umntanami wafika omunye umuntu wathi kunganjani mawungenza 1 2 3 wasuyahlehlwa ndayi. Lokho angithanga. Usho uyangizwa ukuthi ngithini? Yelina mawuthola isikhathi ufike kumina. Monday noma ku Tuesday noma ku Wednesday private. Yeah. Sizothi sisuka lapho mina wena obuya mebitshela abazali ukuthi sengiyabonga umntwana usiyaphila. Uzophila lo mntwana. Kodwa okwamanje thatha nje siyaswasha. Uyangizwa ukuthi manje thatha lesiyaswasha nifike nibasa umlilo. Manje qeda kubasa umlilo uthi umlilo masuvutha kanje lo mntwana ujomba athi 1 zonke ilwana isale 1 ayele yangizwa ukuthi ngithini aphinde futhi awujomba athi 2 aze ngapha aphinde around ame ngale awujomba athi 1 athi 2 siphambano leso ngithi mayisuka lapho bese thatha leswasha sipilisa bese yafuza ugcwala usizo ebese khuluma ehlikihla isisu kanje ahlikihla isisu ebese faka acishe lo mlilo athi mayiqeda nokuvuselela umlilo bese ngithatha ikhuni zomlilo icishele phakathi ishele phakathi angathi nenkulumo eniyicishayo ishele phakathi ebese lo mntwana ethatha lamanzi noma ningayihlathi noma ekhaya esegeza ngaso leswasho ageze ngaso bese ningenzela ifavor kokugcina after 3 days nenze lokho bese nithola umlotha angathi ningazothola leswasho next week nibe khona nithole leswasho bese nithola umlotha nosawuthi bese nimhuqa umzimba wonke nimhuqa ebese lale njalo engaqoka lale njengokuthi wayizalwe njalo alale njalo ukhona indoda engeyithumela ebusuku izomlapha ulala nje unqonde 2 days imani bazala bona njengamanje ngiyasiza mina kahle 2 days lo mntwana uzokutshela ukuthi ebusuku ngiphupha umkhulu kanje na kanje it's either uzongiphupha sesonto noma uzongiphupha nginjani kodwa ngizobe sengiconnected ungizwile ngithini lokho
makwethule lokho hayi ngokuya kimi sibone ukuthi singenza njani ngiyabonga ngokuthi sisuka lapho angitshela ukuthi uqaqambelwa amazinyo aqaqamba Emthule. hayi ithulile lento yazi lana kwasetshenziswa amathambo enhlwathi Snake. kwasetshenziswa amathambo enhlwathi kodwa ngoba sengiyibonile ngizoyilapha ake nenze lento yokuqala siyabonga ngazi noma khona ufuna ukukhuluma senizobasa umndeni Namanje usagula yabona enjalo yabona so ubuyela nini emsebenzini wena angizobela kanjani ngalidini engakabi right because mina mangihambile ngihamba 3-4 months yini so ngizomshaya kanjani so kufanele ngidile naye aqede naye because sengazama spend wonke ama savings ebengithi ngisevele bona for amavasithi nokuthi mayeqede esikoleni ngimthengele imoto ukuthi ngikhulisa ayibufuna kwakhe so ke sefuna manje ngiqale phansi kodwa ungangithokozisa kakhulu ukuthi ngempela makuthiwa ngiqala phansi ngaphila uqala phansi kuhle phila kwakhe ngiyabona ukuthi ngiyakuthola la ekhaya futhi ngibonga umamhlelela ngoba uyena ongqoqozelile futhi isiprofethi sokugcina umkhulu sibonayo ngiyahleka ngoba noma mhlelela kade ekhuluma the very same thing yomlilo Sayishilo Nkosi yami. Sekusele Nkosi yomfakazi. Uzawuphila lo mntwana Nkosi. Namhlanje mina ngithi uNkulunkulu eyithunyweni uphelile. Amen. Uyaphila Nkosi lo mntwana namhlanje. Amen. Ngule ndoda engaboni. uJesu mayifike ethi ngikwenzelele ukuthi ngifuna ukuthi uthatha Nkosi yomsamahle waphimisela enhlabathini. Ngobe emehlweni. Afuleka amehlo. Namhlanje Nkosi yamakhosi lo mntwana uzawuphila. Uzawuphila Nkosi ubaba bakhe semosha imali kuyo yonke indawo. Uze bandleni elidelelekile. Ibandla lezimangaliso umhlaba wonke. Namhlanje uyaphila lo mntwana. Gogogo nabemkhulu. Ngiyacela uNkulunkulu awukaze wasihlaza futhi ungasihlaza. Unabantu sizobe sibone ukuthi kuzowenzeka yini. Inkosi awukaze wangihlaza nangelinga. Ngeke ngithi mangikhuleka bese uyaphendula. Phendula lo mthandazo ngokusheshsha. Amen. Akume yonke into Nkosi uagent lo mthandazo. Lo mthandazo awusheshshe. Awusheshshe Nkosi. Izinto ezafika usathe ezafaka usathana aziphume manje. Ziphume Nkosi. Ziyezitheni zami zigule lesifo. Amen. Kodwa lo mfana afike ngelinye ilanga esegxumagxuma. Athi ngiyaphila. Ahamba ayotshela abanye. Athi noma ningathini kodwa mina ngaphila kulamuzi. Ngoba Nkosi bakhona abangilwela Nkosi noma sebelele. Athi noma ningathini kodwa siyayazi imisebenzi yakhe. Inyoka ezifakile. Siyaphuma namhlanje. Siyaphuma inyoka Nkosi. Amen. Siyaphuma inyoka ezifakiwe. Awuthi. Siyaphuma Nkosi inyoka ezifakiwe kulo mzimba. Imoya Nkosi yakhululeka. Usathana kanaso isabelo salo mzimba. Ulithembele lapho Nkosi yamakhosi lo mzimba. Namhlanje uyaphila lo mntwana. Uyaphila lo mntwana Nkosi yamakhosi. Egameni lomsegameni lokuphila. Uyofika Nkosi ezothi umfakazi athi sengiyaphila. Amen. Egameni likaJesu Nkosi yamakhosi siyaphila. Amen.